ngoba kulezi iy'nsuku sikhuluma ngomhlaba. Khona incwadi la engeke ngiyifunde kajwayele ukuyifunda ngiyiphethe Pastor and Politician. Ngiyathanda ukuphatha iy'ncwadi. Ngangiyiphethe yasestudio ngale lesonto. I-biography kaMafukuzela uJohn Ndangatbalele Dube. Man of Heaven, umlando nje nomsebenzi kaShendle kakhulukazi. Omakhelwane-ke laba ngobabili nanta bakhelele. Ngiphethe bona nje ngoba bakhuluma ngomhlaba kakhulu futhi bawusebenzile umhlaba kakhulu. Shebu usuwale respect uzozinza la KZN. Uyahlala lapha bayakhelana noMafukuzela. Ngimxoxela-ke namhlanje ngoShendle noMafukuzela. Ngitshela uNazaretha ukuthi kuyini uNazaretha. uNazaretha akuyona isonto. Belungu babembopha uShembe njalo bembophela ukuthi bethi akuyona isonto lethu unamanga. Yabo. Babehlakaniphile babebona into ekhona. Ukubangayona isonto. Abelungu manje lo muntu ufika sebeqedile ngomuntu omnyama sebethi hayi barelaxing. Sebeyasonta abantu sebe yabo. Hayi sirathi-ke manje bangena kwi-system ngoba into abelungu abashaye ngamuntu omnyama isonto nesikole 2. Basibulela ingqondo nje basiqeda savumela umthetho bashayine nesonto nesikole bakufundise kwaze kwakhiwa amazimtiti abantu abaningi sebefunde kakhulu awusuthole ama-degree we have a master's degree usunomqondo ka-master impela-ke baze bakufanele umqondo womlungu wabesungenile sekahloma-ke lapho yabona-ke usefana nathi usezokwazi ngisho ukubacindezela abantu yabona ngisho enkampanini uma ukhe wanikeza isikhundlana nje wasunikezwa nothayi base bekufakela u-5 emkolweni ngaphezulu yabazi abo bantu abakade bephethe nje useyinduni kade efake i-overall bamele bamfaka nje uthayi ade efaka 5 emkolweni ngoba usekwazi ukuhlala nomlungu babuze itiye e-ofisi yabazi umuntu useshintshile usenomqondo wakhe kade ninaye la hayi kodwa uyena osezicindezela uyena osenza yonke lento le umlungu uhlakaniphileko umlungu akakusendezeli umlungu usebenzisa indiya noma asebenzisa omunye umuntu yabo uyakwazi ukuthi athathe omunye umuntu wakini amsebenzise ukuze acindeze kuze yena ezohlala emuhle yabo so benze njalo-ke nabelungu bese bekunikeza ama-degree ufunde-ke hayi nezulu awusasikhuluma ukubonakala ukuthi hayi yabo lo muntu lo so ushamba ufika la eThekwini-ke ngaleso sikhathi-ke abelungu sebebafaka inkolo abantu sebebathambisile ngoba inkolo kahle abantu bayayifakela ukubadoma ibenze babedosayo bavumela umthetho kuthiwa yini yabo ikwazele ukuthi basithingithingi yabo so ufika lezo zinto kahle khona le ncwadi le awuDlamini akafiki la ungikhumbuzile uDlamini abaningi mhlambe banayo ethi how to make a Negro Christian because mhlambe nasegrupini zifaka kwabangenayo ukuze bayithole abelungu bethatha abantu la e-Afrika babayise e-America inkolo abantu babengasonti babengavunyelwa ukuthi nje baze basondele entweni eyinkolo ngokwazi ukuthi umuntu omnyama umuntu eyisilwane into engenangqondo into ekuzofukuziswa nje kuphela isebenze kodwa inganikezwa ivangeli so yahamba lento yokuthi abantu abamnyama banganikezwa ivangeli kwabonakala ukuthi banomkhubana bawenzayo lapha e-America bake bahlale masebecikekile nje babona no bake bavele bavuke bahlangane benze imithingana zabo ukuthi sifuna ukuhamba namanje sikhathele indobile kwesigqilazi bavele babulala ubasi nezingane zakhe nayo yonke into ebusuku beqe bahamba abazi nokubaya base-America vele egcineni bazobanjwa kodwa bambulele lonabo yabo so baba iyenzeka-ke lento le i-uprising abantu abamnyama emafama amaningi bayafa obasi bebulawa yisebenzi yabo umuntu basecikekile hayi kulungile kodwa nami bawusibulala nami ngimbulele kwanza kuba khona umlungu wahlala wayicabanga kwakuthiwa uDr. Charles Coco Jones
angithi njalo uDr Jones wayengumfundisi futhi ngelinye ilanga waseqoqa izisebenzi zakhe ayihlalise phansi naye ayishumayeza zajabula ukuthi eyikwazi ukuhlala nobazi ubasi ayivulele le ncwadi le encwadi le iBhayibheli hawu nabo sebe ekuthiwa ubasi uyasithanda uzosinika uNkulunkulu uzosinika uJesu wabafaka yabo lo mlungu zathi ukuthi mawuvukela amafama ngala yena ezakhe isebenzi zayingamvukeli lesezimthanda futhi azimhlonipha ngoba uphathe nale ncwadi yabo le ncwadi le inamazwi kaNkulunkulu abantu abamnyama ke vela godly people kanti incwadi le hey abatsheleke ngoJesu ukuthi yabona uJesu indodana kaNkulunkulu Jesu wayinhle yabona nje nina nyongele ezulwini ngokulandela uJesu nasi isithombe sakhe angibabuke umlungu omuntu shothi nani ninzalo kaNkulunkulu yabo asebayabahloni bamhlonipha yabo wayesetshala amaKristu amanye ke ehambela wonke amanye ama-states uzama ukuqeda lento le yokuthi ama-slaves avukele ubasi babo kodwa lento ngayiqeda kaningi babambela ingqondo lento bavalela isonto yiyo le nilimazayo yabo mina bami bangihlonipha kabi ngoba ngamasonto ngiyabashumayeza sebeyakholwa ngibafundela iBhayibheli slaves obey your masters yabo ukuze ngene ezulwini egcineni kodwa ukuze ngene you must obey your masters nenze kanje uyabathambisa nje abadoko nanenza the same system uyasiyangena ke lento wasebeshumayeza ke ama-slaves abo uyabangena lento yasiyehla ke lento yokuthi izisebenzi emaplazini zivukele abelungu zibabulala so inkolo yobuKristu ayingenanga ngenhloso ukuthi abantu bayamkela njengoba beyamkela manje athi umuntu ngiyayamkela inkosi uJesu njengomsisi cha yafakwa ngesystem thizeni yokuthi benze babe dom nala ifike naleyo nto wayisho siyale siyifunda incwadi niyayazi kaKing Leopold waseBelgium ekhipha ama-missionaries ngo-1884 ukuthi awahamba e-Afrika nifike nenze kanjeni bashumayeze kanje banikezwa amavesi abafundisi bafundele lawa nalawa ngisho umfundisi womuntu omnyama mayesegcotshiwe wawumfundisi batshela abadala ukuthi wayinikezwe iBhayibheli kanje bese kufika umlungu omhlophe hayi asazi isiZulu sekugcotshwa umuntu manje nomzobo umshumayeli bese kuthiwa uyabona-ke uzofunda la kufakwe uthi lotshani ugcine la kufakwe olunye uthi lotshani ngala uyozabuye umfundisi ngaleyo nyanga yokuya ngayo ufunda lamaphage awudluli yazi lento ezayo lokhu uyiphindile leyo nto kodwa kufika yena futhi aphinde akunikeze amanye amavesi athi dlula ngoba akufanele nto lethinte leyo incwadi lezi engafanele niyithinte zokoDuteronomy nokubani lezi ey'buye yabo zibuye zivusane umqondo so manje fundani lezi funde la ngigcine la funde la ngiyobuye ngifinde futhi ngikunikeze amavesi ufika ngaleso sikhathi kushemba belungu sebefaka abantu okhakhi babegqoka okhakhi-ke abantu ababesonta engekho ama-suit and tie babenikezwe okhakhi bekhulula amabheshu bese bebamaphela okanye baphethela back emabheshwini hayi bathi never akho sonto la enjani leli thabathi sithi khipha abantu emabheshwini yabafana akagcine-ke la uhambe ethenga imihlaba ngikhuluma indaba yomhlaba ubaleka komhlaba uthenga imihlaba uqale emakhosini khona into ejwayele ikhulunywa amaNazaretha athi uShembe wayeze emakhosini yes wayeze emakhosini ngoba amakhosi iwona aphethe imihlaba ukhuluma namakhosi ulalelani yabona belungu ufika phela ngo-1910 sele kuphele impi kaKhandapondo kaBhambatha ulalelani nibonile uBhambatha abamenzeni nababevukile emva kwakhe benziweni abelungu ngasabenza lutho ngey'khaya iyodwa indlela esobanqoba ngayo manje asithengeni umhlaba tshelani abantu labo bakhipha imali suthengeni back from abelungu kena sokubona banalento ekuthiwa amatayitela once wanetayitela lowo mhlaba kusuke sewukwakho ma ungathola nje le piece of paper wathola le land soyihlanganisa-ke imihlaba yabo bese-ke bona bephaphama sesinomhlaba omningi la ukube bamlalela ngaleso sikhathi ngabe i-KZN eningi ingaphansi kwabantu manje
Wale mhlaba le ngakho ke befika labo bafike bathatha imhlaba nale sithi namanje siwele phansi uhulumeni ayenzi lutho ngoba ngaphela akekho i-owner. Yabo so uthi asithengeni imhlaba. Ngikhuluma ke indaba yokuthi abafundisi abaningi balalisa abantu uthi nje manifa nezulwini. Ushamba uthi izulu soliqala emhlabeni siphinde futhi masifa futhi sikhuluma indaba yokuthi ke ngalena-ke kungenwa kanjani. Kodwa izulu soliqala la. Awukwazi ukulamba la uthi uzobusa phambili. Asiqaleni sibuse la sibuse naphambili. uNkulunkulu akasibekelanga. Wayeke uNkulunkulu asibeke eAfrika. Athathe amadayimani awafake eAfrika. Athathe igolide alifake eAfrika. Athathe oil, athathe yonke into ayifake la eAfrika aqede lapha ahluphekayo. Bayifake la. Bese kuthi kuzofika esinye isizwe ke sona sofika sithathe lonke le golide, sithathe yonke lamadayimani, wonke lama minerals. Azothathwa ezinye izizwe. Thina sohlala silinde izulu ayikho leyo siqedwa so wayebafundisa wayifaka lento ke ukuthi black pride ukuqala cha uNkulunkulu thina sidala uNkulunkulu sinje usithanda sinje ayikho lento ekhulunywa lapho asenenanje kodwa besebenzisa iBhayibheli ngoba phela wazoboshwa bayengasebenzisi nangu umqhathikazi uyamazi ikhehle kuba ngemusho uhambe emhlabeni 115 years oyakahlala abuya ngixoxela athi phela wayekasixoxela athi ngiyabona iBhayibheli le lonke likhuluma ngayo akho belungu la inina nonke la likhuluma ngalo akhulunywa ngalaba akubona laba bale kodwa umuntu athi ngayishumayile lento engitshelayo masehlelile nahleli athi ngayishumayile lento engitshelayo but the main aim yakhe kwakubuyisa umhlaba ubuyele kubantu bese uyasetshela. Akubele kumakhelwane wakho uMafukuzela. Ngiyasheshisa ngoba ngithe angifuni uJason angene la bese ngingabizisa. uMafukuzela umfana nje uhlakaniphile uyafunda ufundela eNanda uyakhula uMafukuzela bese ehlangana nomfundisi uWilliam Wilcox. Khona indaba kaWilcox la. uWilcox wayecisha afane noColenso. Bayazi abantu Colenso. Bishop Colenso lokuqanjwe ngaye Colenso. Kwakuthuba igama lakhe lezulu. Sobantu qanjwe ngaye iSobantu lokisho eMaritzburg. uWilcox ke naye wathunyelwa kuthiwa akazoshumayela abantu njengolo uSobantu uthi mayifika la uColenso athi ayikho into engizoshumayela labantu. Yonke lento elithi angibashumayela ngiyobashumayela ngathi ngoba bayenza lento le ibhalwe la eBhayibhelini. Fica abantu baganywa yithembu. Fica abantu mayishonela uyazila. Ahlambuluka ufica umuntu wesimame mayisentukuzini la eBhayibhelini yonke lento. Uba neyinsuku ayizilayo azahlambuluke. Hawu. Yonke bona as Europeans abayenzi lento. Kodwa ufika abantu ethiwa bakhola benza lento ebhalwe eBhayibhelini. Hayi athi uColenso no. Abantu bayiphila lento. Ngizobafundisa kanjani ngoba ibona abacela mina ababuzi kulo uColenso. Hawu manje nani anjalo manzila nenza kanjani? Ha senza kanje. Hawu umuntu wesimama mayelo ukuthi athi eBhayibhelini ayifica futhi yonke lento. Hawo vele wathi hayi labantu ibona wathi yabona labantu lapho yibo laba abaseBhayibhelini engihleli nabo mina ngihleli nalo iBhayibhelini yilo ke leli engihleli nalo so wabuyela ngalabantu wagcina kuyeka ukufundisa njengoba wagcina inikezwe igama ukuthi uSobantu esesebenza izinto zokuthi amele abantu makuliwa indaba zomhlaba nombuso wamangisi kakhulukazi ebalwela indaba zemhlaba yakhe. uWilcox ke ufike uhlala noMafukuzela waqala a-organize uMafukuzela i-trip yokuthi aye eAmerica. Yabo amxhumanisa uWilcox wayevele eAmerica wafika la wasehlala nonkosikazi wakhe bahlala iminyaka impela ngoba eSouth Africa bahambe ngo-1919 bafikela ngo-18 ngisazi 18 bani kodwa baze bahamba ngo-1919. uWilcox a-organize uMafukuzela ahamba uMafukuzela aye phesheya afike phesheya ahlangane noBooker T Washington. Yayazi imlando abanye abangayazi uyixoxa uma ungayazi ungikhumbuze nemakhono into osalayo unothi ukuthi ngizokhuluma ngegama elithile kwakubani loyo ungibuze ngitshela
uBooker T. Washington ishoshovu ezayilwela amalungelo abantu nokuthi abantu abamnyama bayimele njengoba sikhuluma la eDakhoni kodwa bengagcini ngokukhuluma baphume benze yabo basebenze. So mayebuya ngaleyo Mafukuzela abuye nalomoya afika ubone eAmerica utani abantu abamnyama ngayo isikhathi ke ekade ehambile ngale eyofunda futhi wayese umfundisi la ewuthisha futhi kodwa ethi yoqhuba nezifundo ngale phesheya. Afika uMafukuzela ngala adonate imali phesheya abuya ke isikole esoqala usakhe ngala eSouth Coast before umhlaba ngisazi emzumbe Samuel ngala wasakhe isikole esincane lapha wabuwashiya leso wasebuyela phesheya futhi ngoba unendawo lapho uhlala badonate imali futhi bamthumelela waseqala uhlanga lapho ukuthi Moses lapho uhlanga besibhala ukuthi lapho domain mina ngikhula ngoba ngeke ngafunda besibhala ukuthi iZulu Industrial Schools ngibhala kanjalo udomain lapho wakaleyo Industrial School bengasona isikole nje sokufunda 1+1 bekufunda nomsebenzi kufundwa yonke into kufundwa ngisho ukuyiphatha lento kade ethi ukusoka uhlongwane. So isikole bekuhlanganise yonke into ngoba into afika ifunda ngale America kufundwa ukuthi indoda iba indoda kanjani yini umsebenzi wendoda yini umsebenzi womuntu wesimame kufundwa la esikoleni wafika naleyo curriculum eyamqhatha ke nama missionaries ukuthi hayi yini osuyenza manje kwaphela ikhona i-education system yama missionaries negovernment ukuthi abantu abamnyama nayo into esobafundisa yona hayi leyo suyenza bagcine exabane nabo ngiyakhumbula 1908 uMafukuzela wawubeka phansi ukololo waduka ukuba umfundisi uMafukuzela engasayena umfundisi bese umfundisi phela kwakuthiwa umfundisi kodwa engasayi esontweni engasami epulpit kanje ngoba wayexabene nabelungu ngoba yena eseshumayela ivangeli elihamba nokuthi futhi abantu abayimele bayisustain bayimele. uWilcox ke umxhumanisa ngalokho nje uyena uWilcox bebu uMafukuzela ubeka ukholelo phansi uWilcox ngala uqala into uthi asiqaleni into la waqala ikhampani yokuqala yabantu bamnyama yomhlaba eyabizwa ngeZIIC iZulu Improvement Industrial Company kampani yokuqala yabantu abamnyama yomhlaba njengoba lekade bizwa ngolungikhulumile bomhlaba ukuthi dlala isitokfela somhlaba abantu bafaka imali ndawonye babe nomhlaba bese beyalima balima abantu bayiqala ngala Escort lento baba namaplaza awu2 elokuqala wakubuzwa labizwa ukuthi Thembalihle elinye kwathiwa iConfields lamaplaza kayikhiqizi phela yokuthiwa iConfields leletshala umbila leli letshala nokunye nje kuyadayiswa abantu bayimela uthi uWilcox Zimeleni musani ukudependela kugovernment musani uyashumayela uthi uWilcox ivangeli alingahambi lodwa lingabi nalutho phakathi lingabi na substance ivangeli alambe nokuthi lakhe imndeni la emhlabeni akhulumleli ngoba phela kwathiwa njalo kulungile niyanye ubuse ezulwini hluphe kanjani ukuze nibuse phambili uthi uWilcox ayikho yona batshela mama enza kanje naye uWilcox emhlophe njalo wagcina exabene nabamthumile ngoba ubeyumfundisi wase-UCC lapha eNanda Nanda Seminary nayo i-UCC lapha ngaphesheya la khona iNanda FM walapho uWilcox ke ubafundisha lento no i-education i-gospel i-politics lezi zinto kufanele ihlangane ihambe ndawonye ingahlukani ngoba ipolitiki iphethe indlela esiphila ngayo la yomhlaba nazo zonke lezi zinto nawo ngoba uzohlongana bekhuluma ngo-GDP bayakuyazi lonto ifunde khona lesontweni leyonto funda ukuthi umnotho ukwehla kwenyuka nerandi lehliswa inyuswa yini ngoba vele nawe umzalwane uzolapha nawe umzalwane iyakuthinta lento ayikathinti ngaphandle ayilungiswe la ukuthi isimo manje sikanje emhlabeni thina ezumphakathi wabakholwayo ukuze simelane nalesimo sokwenza kanjani. So wayinento-ke ayibiza ngokuthi i-faith plan uWilcox wayibiza kanjalo le system yakho wathi fanele libe nento ekuthiwa i-faith plan. Uyafika uShembe 1910 ufika uMafukuzela babhizi nalento naye wafika wakujoyina khona lapho bazwana noMafukuzela ngoba bashare ama-idea
noshaman awunale hawu nawo kanti unale hayi base beshare ama-idea ke bobabili ukuthi no sokuzokwenza kanje wayesethi-ke kodwa mina le nto ngizoyiphusha kanje ngoba mina ngithunywe uNkulunkulu so eyakhe izoba yisonto njengoba athe ngumhlaba wasethenga lo mhlaba ekuthiwa ekuphakameni wathenga amaplazi kwenzeka lezi zinto-ke bezenzeka ukuthi kuyatshalwa kuyalinywa kudliwa ukudla khona lana bekunamasimi amabele amasimi emmbila iy'ngubo ayazi amaNazaretha intombi lakhona nomama kugqoka izinto ekuthiwa amahiye bebethenga indwangu kube ne-industry la ngaphakathi kuthungwe la Nazaretha ithungwe la kune-industry yakho le nto oyibona lapha ngeke ngalinganisa ngaleyo yasho kwividiyo ngathi le nto uma wazi usitikile le nto eyenzeka kasitikile niyamazi usitikile niyibone into enziwa usitikile ayiqali-ke ngositikile yanto naka-Israyeli suke sayifica into kwesinye isikeni le nto kasitikile kunositekeni abawu-100 bani 120 ositekeni abalapha ka-Israyeli leyanto kasitekeni bayi-multiply 120 times yini la i-KZN kubo ositekeni yanto kanti le mnikeleni inikela yenza kubo ositekeni yanto ukwazi kwenza leyanto abantu encane ukwazi kasitekeni phela lihle ngomsebenzi ukuthi wakhela ama-industry apho akwile abagcwele yonke indawo bakasitekeni uqasha abantu bayahola futhi akabalokhu abantu abasebenza sitekeni abahola abasowoli yabo so ifica Israyeli leyanto ka-Israyeli ibizwa ngama-kibbutz kibbutz yabo yenza laba batshala ukuthi lapho batshala ukuthi bafuye inkomo ubisi njengoba ukubone ko-Pick n Pay ubisi laka-Israyeli kuthiwa liyashona ubisi South Africa lilandwa ka-Israyeli ilandwa ngezoyinda imiphakathi yabantu abakholwayo ufika lapha saba ama-kibbutz abamabili sasingake swaqela kune-kibbutz lapha siyafika la ngiyabona khona namabhayisikile ey'ngane abekwela kuthiwa hhayi hola kwi-kibbutz lamabhayisikile umphakathi okholwayo njengoba ngithi uma sekuthiwa sithenga umhlaba sonke bese siyohlala khona sonke futhi ayikho ingane nebhayisikile la ilala ukuthi hhayi leli lihlala kumina cha abadlali bawapake lapha la ipaka khona ofike ekuseni bathatha lelo ukuthi ngihalela lelo mhlawumbe uzogibela lelo akekho ozothi bafundiswa leyo nto ukuthi bayashera yabo akekho umuntu enomona nento ukuthi hhayi le eyabo iy'moto kule kibbutz esathi kuyona kuyey'moto eziwu-60 kuleya kibbutz amaveni iy'moto ey'ncane ngisho lokho okuncane ama-I-10 ama-7 seater yini kuney'moto eziwu-60 uma ufuna imoto uyayibhukha ukuthi kusasa nginohambo uthilo ngifuna imoto ethile uyibhukha la efonini ungene e-ofisi yakhona uzoyibona imoto e-available la bane-app lokutshela nazi iy'moto ufuna imoto ziney'tikha ngathi ama-taxi aney'namba la eceleni cela imoto ewunamba bani kusasa ngoba ngizohamba mhlawumbe nomndeni ngidinga imoto eyi-7 seater uyibhukhe bakunikeze uyavuka ekuseni ne-ofisi uthatha ukhiye uphuma nemoto uyahamba awufaki petrol ufakwa yiyona ikibbutz petrol uma nayo inokuthenga yophinde igcwaliswe futhi khona awukhiphi ngisho badla la lokudla abakutshalile bayadla la awudle endlini yakho kanselatshi ne-dining hall ngathi ise-boarding school ne-dining hall kansedina niyodla ndawonye futhi kune-dining hall bekuhlala e-dining hall badle bonke kuno-chef lana abapheka lana abawasha izitsha kuyasherishwa nje amathazi bayifamily kodwa umuzi omkhulu wena ubona ukuphakama lapha enanda noma kasitekile kodwa bonke banamataski la kuyasetshenzwa kuphilwa kanjalo at the end of the month banikeza u-15,000 per family siyambuza awu $15,000 imali $15,000 amarandi almost 200,000 200,000 rand 200,000 rands a month ifamily inikezwa wona
Vele kickboots yenza amamiliyoni. Yenza amamiliyoni njengoba binala amasiko. Njengoba ngitshela kaSitekeni bayahola. Iningi imali ekhiqizwa kaSitekeni. Ngale zayingadi. Uakhwila lo gcwele yonke indawo. Iningi imali engena kaSitekeni ingena amamiliyoni. Yabo. So nalapha bayithola u15,000 ngemali. Uthi ke lo oxoxelayo wasinikeza itho. Uba lo 15,000 nje wenza. Yidla mahala. Sorry, namhlanje i-value yalo 269,000. 269. Bamilotho every month. Family, as a family, you got no money every month. No money, I will do. Mangizele ukuthi ngigugele mhlawumbe ngiyothenga lelo shetshane bafana namabhunu awamabhunu egqoka la bayigqokela kanjani lo ngiyagugela hayi ukuthi bafethi labo bantu ingane yami igugelwe ikipa ucoshe ikipane lapha acoshe lezo ikipane ihleli imali uma ingane iqeda isikole zevarsity for the first 4 years evarsity ifunda mahhala. First 4 years. Oqala baqeda isikole iye emasosheni yosevunyaka. Mayibuye emasosheni isiye varsity. 4 years umahhala. Mawusudlula ke lo 4 years uyakhokha. Isiyasebenza ke le mali yakini la. Ekade naniyithola. Yabo isiyasebenza. So yabo i-government supply yonke into ilazi imfundo mali. So ilenza ukuyichaza ukuthi nathi uNkulunkulu lo wasinika lo mhlaba isystem yenza ngazi uThixo bheka sibeki iSouth Africa rate. I-rate iSouth Africa. uGaddafi ngiyaxolisa ukuphuma kancane la. uGaddafi uthe ephethe Libya kwathiwa uyidictate. Wonke umuntu oseLibya naye bengathi kibuthi Libya iyonke ngoba as a citizen bekele kunemali engenayo ka-oil ukuthi sidayisa oil engaka so njengoba ama-citizen emangaka la kune-share engenayo kwi-account yakho njalo yabo senza imali engaka nayo imali ka-oil nawe ngoba le nto elaphansi as a citizen nawe yakho nathi igolide njengoba silaye lethu idayimane lethu u-oil yayilahle lethu kufanele umuntu angasitsheli ukuthi usitike ama-grant akuye ngokuthi uphume igolide lenze emalini lonyaka idayimane lenze emalini u-oyila wethu wenze emalini yonke into yethu yenze emalini etholakala la emhlabathini bese kuba le-percentage ephumela kuthina manje wazi ujabele ukuthi unikeza u-1,000 bande wempesheni uyarotshwa ningabi imali efika ngabe yayithola. So uGaddafi-ke bekwenzeka nje kwathiwa ayidictate. Mhlawumbe bawenza le nto ngibuyela kushemba bathenga amaplazi basebenza abantu baphila wakha iy'ndawo njengakoNtanda kuneplazi elisentanda hayi bangakakhulu nabelungu eNanda phezulu ebehlala kakhulu yazi khona omama abafelokazi ney'ntandane kunendawo bebehlala kuyona lapho bayasebenza la bebengarenteki ma umfelokazi ney'ngane zakho benihlala mahhala abantu abasebenzayo kodwa beberenta bavukayo bathi bayakamlungu bona uzokhokha irenti-ke uma uhlala la kuleli plazi lakashemba ngoba phela ushemba akafani-ke nale kibbutz esikhuluma uyafika usafufusa uyakha lento uhamba udinga imali ukuthi laba abayifakayo imali because i-idea yakhe is to buy land. Abelungu lapho uyafika ngo-1910 1913 bashaya iLand Act ukuthi umuntu omnyama akasenayo i-right yokuthenga umhlaba. Usenenkinga-ke nje efika lezoyiqala imishini yakhe. 1913 Land Act ayisavumela umuntu omnyama a-owne iland. Sekufanele enze njani-ke uma efuna ukuthenga umhlaba? Sekufanele-ke abe nomngane namaNdiya nabelungu. Imihlaba eminingi ubefika ayithenga lo mlungu abuye lo ayithenga kuyena bese isayinela over kuyena ayithole kanjalo
ongakuthi uhambe emhlabeni kunamaplaza ayinqwaba abengakatransferwa etransferwe egameni lakhe ngoba amanye wayengakaqedi ukwakhokhela amanye uqedile ukwakhokhela kodwa because ubetravela ngeshumayela ubekahambe nje la eThekwini kuphela inyanga engekho nje la eDurban uhambile nje olovu so waficwa ukuthi adlule emhlabeni le Richards Bay kuhleli kamaplaza kufanele ahandover back kuyena angakwazi ukuthi ahandover asale lenga amaningi ke la inanda adliwe umasipala vele adliwe umasipala kodwa ingqikithi yami isekutheni le ndaba yeLand ikhulunywayo abafundisi bengayikhulumi ngikubuyisela endaweni yokuthi ke kuba ke into yalento endala kangaka eyaqalwa umlungu omhlophe wakhela abantu abamnyama iZulu Improvement Industrial Company wathi lento uyabafundisa uregister company yomhlaba nizothenga yathi yabona etithi eseniyakhile nizohamba nithenga ngayo umhlaba all over aqabana nabelungu wagcina ke uWilcox esehambile aphinde lapha and uphinde lapha esheya kwaba UCC lapha eNandi yadonate imali ngoba wayese broke esebenza le indaba zabantu ezama ukusiza abantu elwa no government abantu ke vele nabo banamali esebenzisa iphakethe lakhe wa broke waze what no ashepa ngoba wahamba bole America washo unkosikazi ngoba kwayengenalo imali yokugibela abantu bamthiwa bamnikazi u32 ukuthi akwazi ukugibela yena umkhumba aphindele eAmerica washo unkosikazi kwafanele asebenze as a teacher for a whole year raise ama funds ukuthi agibele elandele uWilcox aphindele phesheya so ayikho into ebalekile noma athiwa siyakholwa balekile ukholwa ningezwe abantu benikhohlisa kubalekile ukholwa bathi ukholwa ongenalutho okukutshela ngezulu ngihlale ngizwe eredweni imini indaba yomuntu okutshela ngezulu nesihogo is wasting my time yayiyohlalela mina esontweni lokhu ngisabisa ngesihogo ngala ungijikisile izinto zombili kwawena ongazazi la emhlabeni ke ngiyenze njani ngifuna ama-solution la emhlabeni ngifuna ama-solution la emhlabeni awuna solution onginika yona la emhlabeni kodwa ngithemba izinto nje ongakazi uzuyibona kodwa la emhlabeni awunayo isolution udlala ngapi you're wasting my time ngeke mina ngichithe isikhathi sami ngawo ungimoshela isikhathi so mangikhuluma ngabantu abanjengomafukuzela ngikhuluma ngabantu abanjengoShem they had a plan ukuthi abantu abamnyama balambi la emhlabeni mabefa futhi imphefumulo yabo fanele futhi ingahlupheki musukhlupheka emhlabeni musukhlupheka noma usufika asingakoni uhamba uvutha